Ayaqhilaza-ke manje lento. Yaqhilaza. Hey. Hawu nasho. Ayikho. Hey. Ayaqhilaza. Checking 1 2 1 2. Abasho lapho ukuthi umsindo yezwakala nangikhuluma ngila. 1 2 1 2. Mike. Yezwakala yabo. Yezwakala. Checking. Athi ngibona lapho ngizabhala Bantu. Oh, 150, 163. I'll check it out. Yes, I got a La. Bazobhala ama-comments ngifuna ngisasho ukuthi abecheck ngizokalani ngiphela ngikhuluma nje. Hayi bathi kezwakala. Number 1. Hey. Yamnathi mfethu. Check my mic. 1 2 sesiqala wena ukhuluma. Senadla wena imali yami leyo. Hey mnandi imali yakho mfana. Imali yothola. Sengikayo imali sakho sakhutha khona lapho ekwaziyo khona imali. Awunakho. Awu mina oqala ngiyangizinithi. Ngisanomfonela phela bafowethu naye. Ngisanomfonela siphezela abafowethu. Abasele kufonela ngoba bekubona ulayo. Hayi, cha mfethu. Besithi asiyiqale sike sizwe le mali yakho. Hayi, ngibona ukuthi abalandeli mina ngiyazi bazongilwela. Hayi sesiyiqalile le mali le. Cha samonani ngibingelela Ithole nomholi. Ohle naba angicabanga imali yami benidla. Ucaza lona Ithole Lendidane hlenda abaholi nabaphathi bami induna nabalandeli bamageza manje. Bengibacelile ukuthi ngizocela ukuthi bathume lapha kwi-meeting beyongivela laphana kule meeting ngeMpucuzeko ngendaba zelokundaba zemkomelo ukuthi mhlawumbe ngicela kulungiselwe kanjani, mhlawumbe sengaba yibona abangakhuluma njengabantu ebekade bekhona. Hayi njengoba ubusithumile-ke mholi wethu ukuthi siyoza ukuthi kwenzakaleni lapha kweMpucuzeko, ama-results angabizwa ngaleli yalapha. Sile safika kwi-meeting ebisithe ukuthetha yona ikhashana. Namhlanje ibiqala ngo-10, hayi kuhlaliwe kwi-meeting waze kwaba yisikhathi nje mhlawumbe iziyaphela sekuzoshaya ukuthi hayi basibekela kweMpucuzeko. Esingakusho nje ukuthi sizofakazelana nabafowethu ukuthi esingakusho ukuthi sithe masifika khona sebeyindlalile bezositshela ukuthi kuzohamba kanjani. Okwamanje ake ngiqale ngingayindlali ngoba besikhona sonke, ngifuna ukudedela umpokabhengu ayibeke nje ukuthi ihambe kanjani.
awuyithathe over to yomvuko kabheka Kade ngivela ngoba siyibhale phansi. sanibonani bafowethu uvele wakabheka so namhlanje kade sihambile siye emhlanganweni wabaholi babathandi bomculo kamaskandi okade okanye ngeMpucuzeko ukukhulunywa udaba lomncintiswano besazi sokuthi kufanele ube khona anganoma ngiyezwakala nibesho mangazwakali kahle umncintiswano owakade ukhona ngosuku lwempucuzeko okuthena uma kwenzeka imiphumela yangamenyezelwa njengoba sijwayele ukuthi yayimenyezele imiphumela abasebempucuzeko basebechaza ukuthi no khona izinto ezenzakalayo sazoba nomhlangano ingiphi lezi zinto so namhlanje bekuyilowo mhlangano uhlalile umhlangano uqale ngabo-10 after 10 butshelwa ibona bempucuzeko so okufike kwacaca noma ukufike kwavela ukuthi abempucuzeko banesinqumo bevele sebesithathile bebezosethulela sona njengabaholi babalandeli abaholi abathanda umculo wamaskandi isinqumo abafike basethulela sona esiwukuthi bathatha isinqumo sokuthi umncintiswano bawuthathise okwento engenzakalanga ngezizathu abayibekile-ke bona bathi izizathu ezenzeka zabela ukuthi kunemigomo yayikade ibekiwe ibekele angizwakali noma ungasondela kancane okay bathi-ke imigomo eyayibekiwe ngikhathi kunemhlangano before kufike impucuzeko imigomo eyayibekiwe imncintiswano yayimithathu owokuqala owawubekiwe kwakuwukuthi kuzobhekwa ukuziphatha kwabantu ukusuka la kuhlanganyele khona kuyiwa phezulu emabhedi. Okwesibili kuzobhekwa ukugqoka kahle komfaniswano. Okwesithathu bese kubalwa inani labantu. Kuthiwe nezona zinto ezintathu ke lezi esayibhekile. So kuthiwa sonke kunezinto ezingazange ukuyimitha ezihambiselana nani nomhlangano. Of which uma kwakuyilezi zinto ezayibekiwe nathi ke siyafakaza. Number 1 isikhathi ekwakusho sisuka ngaso sonke sisonke namaqembu. Right, this is number 1. Number 2 bese kuba indaba yomfaniswano esingasike ukuthi kwaphela kanjani bese kuba lokho kugcina ke ukubala inani. So bathe manje sithulele kanjalo sabe sisiba nemibuzo esibenayo ebibhekiswe kwempucuzeko. Umbuzo wokuqala ebesikhamuke nawo thina ngasesayidini lamageza fika ubuza ukuthi okay lemgomo leyo yomthathu yayikade okay ukhamuke kumina lo mbuzo ukuthi lemgomo yomthathu yayikade ibekiwe yini emhlanganweni leyo ekade banja before kube impucuzeko. Umhlangano kubuso uyavuma ukuthi okay yabekwa leyo mgomo leyo right. Ngaphandle kweinamba lezi ngibalile ezo2 ayisehambile ngenxa sesisuke late aze ahamba kwase kunemvula aha. Amajaji ayizosebenza kanjani? Impendulo esitholile lapho ukuthi ukusebenza kwamajaji into confidential. Sadena singakwazanga ukuthi sithole ukuthi ayizosebenza kanjani amajaji ngoba bengenzela ukulandelela ukuthi uma amajaji ayizobuka abantu ukusuka eworkshop kuya emabhida ngeke bekwazi ukuthi besebenzise ama-video because banayo i-footage ukuthi kubukwe kujaje kanjalo. So impendulo esitholile ukuthi confidential. So lo mbuzo wasuyafaka ngoba besobezoba ne-suggestion akusetshenziswe ama-footage kubukwe kuma-footage ukuthi abantu bayiphathe kahle yini abantu begqoke kanjani. Kodwa bathe lokhu ke kokuqala ukuphatha kahle ngenxa yokuthi sashawa isikhathi sikuyangena endabeni yokuthi ke asayiphathanga kahle. Okay, umbuzo wesithathu esibe sabanawo okay kube ukuthi sinesabuza ukuthi okay uma kwakuvunyelwene ngalezi zinto lezi kwenzeka kanjani ukuthi uma sekuselokhuzaneni sekulapha phezulu emabheda la kwasekuvotwe khona abantu bonke ababekhona emhlanganweni previous imhlangano kade banje previous kwenzeke kanjani ukuthi uqhutekwe into yokuvota uqhutekwe into yokubalwa kwamavoti kepha sebazi sisazi ukuthi vele sithi ngoba kunemigomo le emithathu ekade ibekiwe kwaqhutekwe kanjani. Hayi bekumbuzo nje lobubheke kuyo yonke indlu then omunye okay esibe umbuzo esibe sesiwubuza okay ukuthi uma ukuthi kubalwa lezi zinto ezintathu ngokwazi kwami lezi zinto ezintathu
noma ngokwazi kwethu lezinto ey'ntathu izinto ekade ihlale isebenza kuyo yonke lempucuzeko edlule bekade isebenza kodwa akuzange ayikho impucuzeko ngisho eyodwa la esake sasuka khona ngesikhathi sonke ezabalandeli kodwa ibimenyezela imiphumela sibe singasuka sishayiwe isikhathi mina ingasiphathanga kahle kodwa imiphumela ibimenyezela kube sekuvela ukuthi kule mhlangano le ekade lokhu ibanjwe kuthi wena kuyaqinisekiswa ukuthi zontathu lezi zinto lezi kumele zigcinwe uma zingagcinwa lezi zinto lezi futhi ifile so kodwa-ke saqhubeka savota sayibala amavoti kwathi uma sekuvela imiphumela ngaqala lapho kwinkinga elethu-ke libe selithi inkinga mhlawumbe yadala ukuthi njengoba saqhubeka sabala amavoti inkinga yadala ukuthi thina sazile ngoba sibale nalaba abanye balandeli noma lezi ndundulu sazile thina ukuthi okay sesiyiphulile le mgomo o2 saqhubeka sabala amavoti ngoba besinethemba ukuthi siyazi vele ukuthi imiphumela izohamba kanjani mhlawumbe nje ukuba specific ukuthi ubani ozoba number 1 okuthe mase ngasabi number 1 lo muntu yaqala lapha inkinga ngoba nje ukunibekela abafana ngiyaxolisa noma ngikhipha ongafanele sekuyoxola uma unjalo ukunibekela lapho kwakubalwa khona savumelana sonke ukuthi siyabala esasikhona khona oyemela impucuzeko bakhona ababemela amaqembu ayingena imncintiswano savumelana sonke ukuthi nayindlela esisebenzisa yokubala savumelana sonke ukuthi siyabala sabala uthe makubalwa aphuma imiphumela yamaqembu konke uthe uma sephuma imiphumela yayiqembu amageza amahle okubekukhombisa ukuthi kule miphumela besibaliwe ngoba ngicabanga ukuthi kwasekusele umuntu wokugcina kwamavela ambuzo ukuthi abantu imiphumela leyo kathi imiphumela yamageza amahle yathopa futhi aba number 1 yaqala lapho inkinga nje kwashintsha isimo nje sashintsha isimo that is why sithe thina sikholelwa ukuthi inkinga zadalo ukuthi imiphumela ayiphumanga ngendlela ebilindeleke ngayo kuwine amageza yabo ngize ngakuveza lokhu sakuveza lokhu impucuzeko ukuthi sesiyayisola nokuthi ngokweinamba saphambelana phambili ngcono mhlawumbe ukuthi abasaba number 2 okungenani ngoba ngabe mhlawumbe kwenzakalani ngoba ngabe mhlawumbe akunje esikuvezile ukuthi sikholelwa ukuthi kunje namhlanje sihlala lemhlangano engazingahlalwa ngaphambilini imiphumela nje njalo ukuveza sihlala ingoba amageza abe unumber 1 uba amageza awabanga unumber 1 mhlawumbe aba unumber 2 ngaba izani izihlale lemhlangano ngaba kuzange kuze kuphume mhlawumbe istatement ezaphumayo ngendlela ezaphuma ngazadimba ukuthi mhlawumbe kumenyezele imncintiswano iyona into esikholelwa yiyona thina ngoba ukube kwakungenjalo sasingesize sibale ngoba sasazi sonke sasikholwe emhlangano ukuthi okay usufile 1 ufile 2 obviously sifile le then kungafanele siqhubeke uma sifile letho siqhubekelana ngoba sasinethemba ukuthi imiphumela izohamba ngalendlela esinayo engqondweni kwase kungahambi kanjalo ke yavele yonakala lapho ke okay esibe sesigxekwa sonke ke singazi nje abaholi bebalandeli ukuthi thina siqhubeke kanjani nokubala siqhubeka kanjani nokubala sibe sazazi sisiphulile imgomo kodwa sakusho sisibuholi bamagesi ukuthi thina into esibona ukuthi kwabalwa kwaqhutshekwa lokubala ngoba sasinako kokwazi ngqondo sasinako ukuthi okay imiphumela number 1 ubani njengoba kanjani imiphumela uthe mayijike imiphumela yangahamba ngendlela kwashintsha sonke ke isimo njengoba sibona I know okay sasigcina ke okay nezinye induna abanye abaholi babanye balandeli nabo babeka ngendlela abebeka ngayo yababeka ngendlela ebeka ngayo kodwa nje isincomo noma umbiko obulethwe impucuzeko bafowethu ube yilowo okugcine ukuthi vele isincomo esifike impucuzeko sifika naso kuthina sisisinqumo yabo ukuthi bengeke sakushintsha lokho esikushela nani izinto esidiscussile sakwemukela savumelana nathi konke sizinduna noma singabaholi angisele indona ngiyaxolisa empelezela indona singabaholi babalandeli sagcina sivumelane ngakho sonke ke ya ngicabanga ukuthi okubalekile mvela singubekile sungathinta nje lapha nalapha ukukhumbula okubalekile ukuthi abalandeli abathandi bekwazi ngicabanga ukuthi lezo zinto ezibalekile sithinte ukuthi unga-eda namphakathi hayi usubekile wakhotha uMpokabhengu njengoba eseshile uMpokabhengu mageza amahle bathandi bamasikandi kwenzeke njengobesho
besiyela sithi mhlambe kuyoba i-meeting esofike mhlambe kuboniswane washo khona ukuthi impucuzeko bese behlelile abafowethu ngalo ukuthi bona sebeyicabange kanjani ngempucuzeko. Sikuvezile thina ukuthi nayo impucuzeko ineyinkinga yokuthi mhlambe ama-point avelile nje ukuthi kusasukwa nje lapha kule parade yenziwayo abantu abalanda abantu abafikanga, kuba khona amaphoyisa ngithi la alanda awafikanga ngesikhathi. Sakuveza ukuthi nalapha yana amabhokisi awafikanga ngesikhathi. Mhlawumbe nabona amabhokisi enanivota kuwo ukuthi ayenjani akhandwa ngesinye isikhathi, kepha-ke sikufelile-ke siyisonke singabaholi ukuthi-ke asisigcinanga isikhathi kwase kuthiwa iyafake yonke lento le shutha ama-result asinawo akulonyaka. Ngiyaqala-ke kodwa mvela sokuthi ama-result angamenyezelwa mfowethu kube yilokho mfowethu uyabona umuntu uma ehlabile menziwa uvumela izwi lakhona lapha ekhaya. Makuthiwa kuhlalwa lapha uhlala khona, mase kutshelile ukuthi kuka nje kusuke kunzima ukuthi wena uzokushintsha kanjani. Siyazi ukuthi abathandi bakamaskandi njengamanje inhliziyo ziba buhlungu, siyathanda nathi ukuthi le ndlela siyibeke kahle, kodwa ngendlela esiyibeka ngayo mhlawumbe kuzoba sengathi siphosela inselelo umnini womqiphi yabo, kanti hayi fanele sibathulele abantu ukuthi kuhamba kanjani. Angithi yabo kodwa-ke class lini lelo ufuna litholwa 100% iyona imithetho, ngoba phela bekuhlezi kuba khona amaphutha abakhona kule minyaka edlule, kodwa imiphumela imenyeza. Okunjani lokho kuthiwa akusaciciyelwa uma uthola 80% ufuna uthola 100 futhi iqenqa zodwa lezi. Into evelile-ke menziwa ukuthi bebengeke besajaja ngokwamavoti kuphela, kuthiwa kujatshwa ngezinto eziwu-3 njengoba eshilo umepho ukuthi i-uniform niyigqoke kanjani, nokuviliyela-ke sekuhanjwa laphaya ukuthi niyiphathe kanjani. Angithi yabo shuthi-ke kuthiwa amajaji aze kwashaya isikhathi sokuthi esuke. Asuka kanjani amajaji umsebenzi awuzele ngakawenza? Kuthiwa lana ezulu manje sithina shuthi sifela imvula no isikhathi kuthiwa nesikhathi sasesishayile. Okunye-ke ukuthi phela-ke mfowethu uma kuyi-meeting ziningi izinto okuthanda ukuyibuza zingabuzeki, njengokuthi uma sekufikiwe lapha sekuvotwa wangabona abantu bephucuza kwakufanele kuvalwe khona lapho kuthiwa angabe kusavotwa ngoba sekuphulile kavele imgomo. Ileyo nto-ke eyaba wrong nakithi thina mhlawumbe-ke siwubuholi iy'nduna zamanye amaqembu, ngoba uma nikhumbula kahle akekho umuntu wayegade amabhokisi lapha owempucuzeko. Angithi yabo kusho khona ukuthi kwavele kwabanje sesiya laphayana thina vele imiphumela waba kanjeya. Ungcono uba mhlawumbe kuthiwa ngoba esho nje kuthiwa awubanga kanje, noma mhlawumbe sathi mhlawumbe ukudropa 400. Cha, okunye siyakwazi ukuthi mhlawumbe into esasiyi ngoba sisho nje ukuthi siya lapha sasazi ukuthi thina siyophusha yiphi inamba lapha, sasiphusha u2 wethu ngokukhulu ukuzethemba, sazi ukuthi-ke njengoba kuhlezi kushiyo kuthiwa awobani abaningi abayo, saye sithi thina kodwa la fanele sizotshengisa ukuthi sikhona singamageza. Washo khona ukuthi hawu sesiphushe kwaze kweqala wase siyalimala-ke bafowethu. Ileyo nto esiyithole lapha awekho ama-result, i-field competition ifana nokuthi beyingekho. Esikukhalelayo-ke bafowethu ukuthi nisuke niphume ey'ndaweni zenu ey'ndaweni ey'kude, khona abasuka ko-Cape Town, khona abasuka koGoli, khona koSwati. Kuba buhlungu bafowethu ngoba nisuke sinincencile ngendlela esisuke sinence ngayo, kuba buhlungu umsebenzi yethu esisuke sesiyenzile isishabalala kanjena. Asazi ukuthi nathi sothini kini ngoba nathi asisenamandla ukuthi bafowethu sinikeni okungokwethu. Mase bethi abantu okungokwethu akusekho, ubuhlungu bafowethu asazi ukuthi sothini, ngeke sikwazi ukubaphuca mase ephume nesinqumo umuntu. Ubuhlungu bafowethu siyazi ukuthi ukusuke nje eGoli ukukhokhela ukuze eThekwini u700, cabanga makuphuma amateksi awu4 amageza esuka eGoli, malini leyo? Nisazothenga imfanishwane, malini leyo? Mase nizofika la niphinde nithenga amathikiti, mali siyakwazi konke. Siyazi bafowethu ekugcineni siyazi ngoba senza le video, siyazi ukuthi ekugcineni niyasiphanisha nithi thina esingakwazi ukulwa lapha. Khona isikhathi uzubona ukuthi impi idinga egcina ingasesisizi, yabo, ngoba ekugcineni fanele sesilalelile mase kuthiwa ayikukho ngoba nezinye induna-ke niyazi bafowethu masilapha
ezinye induna vele ibeka itshe nazo zithi hayi kavele kwakunje ayikho nathi into esebesoyivimba la makuthiwa hayi ayikho ayisekho la sekuzolokulwa thina kodwa abanye bafowethu bebenathi basho ukuthi hayi Amageza bekufanele kodwa ekutholo ngokwabo kepha-ke ayikho into esingayenza bafowethu kume kanjalo simukele ukuthi izinto kube hambe kanjalo angazi ukuthi singathini kini bafowethu sibuye silambatha ngoba nisibone sibuye namakhiye akukho ngoba nibone nethole livele la jaba ngendlela ebeliphusha besihamba nalo ke bafowethu emagroupini emabranchini singena siphuma sincenxa abantu ukuthi kuziwe impucuzeko anicabanga abantu abebekwe impucuzeko ukuthi bangakanani bafowethu sincenxa yazi ukubuhlungu kanjani uncenxa umuntu ezoya emsebenzini ekutshena ukuthi ngondla ingane mina simcela ukuthi hayi mfowethu lo mgqibelo nje owodwa wenyanga mase gcineni mayesayilenzele kahle iqembu akusenzeki kahle bafowethu siyalwazi usizi lonke asithwale sisonke bafowethu uma ukuthi khona lapha nibona khona ukuthi mhlawumbe asikenzanga kahle sesiyozwa ngani sivume induku kodwa esingakusho asitholanga lutho sibuye nezandla kanje akukho ngisho noma u10 rand ke bafowethu wesincephezelo akukho lutho kunjalo nje bafowethu kusho ukuthi lilonke nisifana nengane efika ekhaya isikhelelo uswazi noma ingachaza ithini ngokwenzekile mangabe isinqumo sesiphumele ukuthi liyakhala sifana nengane efika ekhaya yabona makuthiwa ekhaya ubofika ngo4 abazali bayakushaya masufike ngane ka4 noma ungachaza ukuthini ukuthi uthisha uthe asishanele uma ingane yentombazane kunomthetho ekhaya ukuthi ungena ngo4 kodwa uthisha mayese ethe shanela kwaze kwaba ngalo wafika wabuya ngo5 ekhaya bathatha ukuthi kanti uyihambele indlela zakho sikanjalo ke nathi kulesi simo bafowethu sifana nabantu abavele bayihambela indlela zabo mase nisishaya bafowethu sesiyovuma ngoba siyakwazi ukuhluthuka kwenu kuzophuma kanjani nathi bese sithi asichaze besingazi nathi ukuthi le ndaba sizoyichaza kanjani siyibeke nje kanjani inzima ngoba abanye abafowethu kuba sengathi mhlambe abafowethu nje bomcimbi mhlambe kuba sengathi sibaphosela engonyameni kanti kumele siyichaze lento mhlambe sibeyoyini asikwazanga mhlambe ukuyibeka kahle kepha siyathemba ukuthi ichazekile angazi noma kukhona lapho nekuphambaza esithi mhlambe kuphaphalezeke khona I know ngicabanga ukuthi ichaze kahle mina mhlawumbe senga-eda nje ukucela bafowethu mhlawumbe ngicele kumina kakhulu niyazi indlela ebesixhumana ngayo nani sicela ukuthi singenele lo mncintiswano sicela sine-strategy zethu ey'fihliwe besiyisebenzisa ngoba ngiyokhuluma iqiniso siyazazi iy'nkulumo ebezikhona ebeziningi before umcimbi kodwa ebezigqugquzela ukuthi mhlawumbe abathandi bamageza befike sayisebenzisa noma sayisebenzisa lezi nkulumo lezo noma lezi zinto ebeqhamuka ukuthi nikwazi ukuthi nikwazi ukuthi nifike nizoathenda umcimbi so mina ngingacela abafowethu ngisacela ningaphathekanga izinto ey'fana nalezi ziyenzeka ngabeke enhliziyweni njengoba sesishilo ukuthi inqumo sikanjalo sigcine futhi nomhlangano uvumelana kanjalo bese ngiza kuwena siphendwana ngaphathekanga ngiyazi indoda ngathi sitshela ngoba safese ukuhlebela indaba yemphumela sisuka ke sobala uthi wajabula kanjani ngaphathekanga indoda izinto ezinjengalezi ziyenzeka ziyakukhulisa ziyakuqinisa ngaphathekanga okubalekile ngicabanga ukuthi on top ngale kwemali okubalekile ukuthi wena ukwazile ukubona ukuthi abathandi bamageza bakhona bangakanani bayinikela bangakanani kuwena lokho kubalekile okwemali angicabanga mhlawumbe into yobuye iqhamuke ngendlela ehlelekile uNkulunkulu nendlela ahlele ngayo ungakuphathi kabi ungacindezeli yabona into ongakubeka kakhulu enhliziyweni uqine nje izinto ezingalezi ziyaqinisa nani bafowethu niyaphathe kabi bese mhlawumbe singacela kakhulu siyazi izinto ade sintshela zona ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi ithinta enhliziyweni kabuhlungu impucuzeko bafowethu sisazoyidinga sacela ukuthi kungabekho amagama aqinile noma awukuhlasela azobheka kwimpucuzeko nabahleli bempucuzeko ebesikhuluma lana besithula umbiko womhlangano bekade sibe nawo akusiyona inhloso yokuhlasela ngendlela thize siyadinga ubudlelwane nebempucuzeko sizobadinga bempucuzeko nje thina asenze ngendlela esaziyo njengoba sasenzile ukuthi senze ngendlela eneqiniso kufanele senze ngayo okunye nokunye bafowethu isinqumo esiphumile sifikile thina
Agcina-ke umhlangano wonke uvumelana ukuthi okay lesi sinqumo siyasithatha phela ngoba isinqumo bese sifikile kuthina. Ningaphatheki kabi bafowethu, ningaphatheki kabi kakhulu. Nathi kubuhlungu kuthina kumnandi. Ngoba angifuni umenziwe wayekhona, umvelase wayekhona, imina ngangikhona nomi wayekhona kwakubalwa khona. Sajabula nathi ukhulumile ukuthi kwenzakala. Sajabula sathi sizotshela nayintwana yethu. Yajabula nayintwana yethu. Njengoba nisibona sikhathele kanjena sisele namanje. Kodwa ningaphatheki kabi bafowethu, izinto ezifana lezi. Siqhubeke sibambane bafowethu. Sizama ukuthi iqembu sizama indlela yokuthi siliyise phambili. Ithina esoyisa iqembu phambili. Ithina esonika izintwana zethu amandla. Iqembu Amageza amahlini linonika amandla ile idinga kakhulu isupport yenu. Siyacela nje umdlandla wethu singawusebenzisi endaweni errong. Sicela ukuthi sisebenzise eqembu. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe njengamanje singathatha siubhekise kwenye indawo engafathi ngawisi lapho. Sicela sisebenzise eqembini lethu, sixhase iqembu lethu, sinika amandla qhubekise phambili. Kodwa mepho uselapho mfowethu. Yona le ndaba njengokusho mfowethu siyafisa abafowethu ngathi bengayiphatha kahle bebenze ngendlela abazoyenza ngayo. Kepha siyakwazi ukuthi khona balimele mfowethu. Awucabange mfowethu ngoba khona abanye abafowethu okuthola ukuthi unabantu abafundayo ezobakhokhela esuka nabo bengamageza bethi bafuna ukuzobuka Ithole Lendidane. Mase kufike kube kanje bethi kuwinile angijabo kuba buhlungu lokho mepho. Kepha ke ikhona sesingakusho sithi dudu siduduza nesisodwa sikhothana amanxeba. Kunjalo nenzeni. Hayi kunjalo. Sengideqa ngakho kanjalo. Mangaeda manje ngabe sengiyona. Ukushare nje bafethu mhlawumbe ngizama ukuveza ubuhlungu mhlawumbe engathi siyabuzwa ngalento nje ngizoshare ngami bafethu. Yabona ngicabanga kunina nonke ngizokhumbula ukuthi ngo-2019 kunesinqumo engasithathayo ukuthi sengiyahlehla ebholini ekunezinto engasezikwazi ukuzenza. Kodwa kuze kule mpucuzeko bafethu ngoba besibona ukuthi umholi musha iqembu safanele siqale phansi isitotho besithi sephezulu. Kunezinto engangiyibekele zona eqondene nami, eqondene nomndeni wami. Ngazeqa lezo zinto ngaze ngenza izinto okukube mhlawumbe kube sasingayo kwimpucuzeko noma mhlawumbe kanjani ngangize ngizenze lezo zinto lezo. Ungathola ukuthi lezo zinto mhlawumbe zaphatha kabuhlungu umndeni wami. Lo ngangubeka phambili ngathi ngithi ngiyahoxa kancane. Ngenxa ukuthi ngisenzelana sisebenzela ukuthi sikwazi ukuthi si-achieve lento esi-achievayo. Yabo. Mawusubheka manje mase kwenzeka kanjena wazi it worth it. Umbuzo nawo lokho. Ngizama ukumshelela bona ngoba ngempela nje mina ngase ngisho ukuthi yabona indaba yofika bakuzokuthi impucuzeko indaba yokubamba ama-meeting WhatsApp kuze kube late nomndeni udinga isikhathi sangalo sikhathi ubamba ama-meeting sivakashela ama-branch kubamba ama-meeting ukufika ngomgqibelo ekuseni uhamba uthengela abantu amathikithi uhlanganisa abantu yonke ngase ngithi ngiphumelele but ngayenza leyo nto kodwa yaba ngale kwemigomo yami ngoba kodwa ekugcineni kwenzeka lento eyenzakalile ngizaba nje ukushare ubuhlungu nani lo bento ebizwayo ukuthi nami ubuhlungu engibizwayo yabona nto so ngaphatheka kabi impilo nje njalo bafowethu impilo nje njalo sibambane thina sizama ukuqhuba iqembu Lendidane nentwana zethu phambili lokho kubalulekile. Mepho awucabangi nje umuntu mfowethu yabona thina Amageza makade siphusha mfowethu besiphusha ngokuthi abantu bebeke bethi bafowethu nisasisa kwimpucuzeko lapho esifike siphatheke khona la. Kepha sikubatshela ukuthi hayi asiphatheki kabi kuswe mhlambe kuyilo ubuhlungu mase sibuyisa kanje yabo sekuthiwa ngani sasinitshenile ukuthi sikuzoba kanje yabo manje kuvele kube ngenye indlela mase uyicabanga yabona nathi besakulindele ezinye izinto futhi mhlambe akusiba abempucuzeka ake sisho njani mhlambe ake sithi yiwo umthetho wakhona ongasivunanga mhlambe sesingagcina kanjalo sishaye 100% awubanga khona njengoba kuvunyelene kwathiwa 100% awuqalanga sesingayibamba lapho ntwana ke sesingezwa wena siyazi ukuthi uphatheke kabi kakhulu kepha ke njengoba eshilo mepho ukukhula lokhu ukubona yonke into ukukhula ngokubona awusivalela ke ukukhuluma mfethu okusenhlizweni yakho njengoba sesidlulisele ngoba uthi kade uthe usicela siyokubhekela lapho ukuthi kuhamba kanjani sesiyabuya nawo ke nanku ukumlilo ocha ngithi mina emagezeni onke
ngizocela ukuthi aqine noma ngathiwa kunzima kanjani kusayisiqalo lesi kusazoba khona umzimba esizobhekana nawo ngoba asimile nje manje and sisazozenza izinto eziningi ezinhle and sizogqilaza kakhulu futhi singathandi kodwa singathandwa-ke futhi iqalile kuyimanje yagqilaza kuningi okusazokwenzeka eqenjini ngithi abaqine nje bengapheli amandla beqhubeke beseseke njengoba beseseka kanjena besivikele njengoba besivikela kanjena bese ngicela ukuthi mhlambe kungabi khona amagama angathi aziswana mhlambe abangake bewase kubahleli bemicimbi bonke kahle kahle ngiyabona hayi kodwa wabona lapha thola ukuthi hayi cha ngale-ke sesikhohlwa ngakho konke hayi wayiphumile amagesi ayiphume kakhulu baqhilazo into efunekisho ukuthi lekhoteko ayithinta vele ukuthi mhlawumbe abakablue bengaphathekanga nento enze thina sasingaqondile asingaqondile bona thina kuney'ngane kodwa sasibaqondile thina masekutholakala endleleni ukuthi hayi umiwe la hayi kuney'ngane zethu yabona masikhuluma iqiniso ublue sasiwubekela sithi hayi abadlale bedlala thina sizokhonkala emva kwabona kwathi unqoko ubantu manje naselimele manje inkinga sekudalele into-ke ngoba isika nje sasingekho nje la yazi sasingayibali sithi nje hayi ublue hayi awudlale ngoviliyena thina khona sibabhekile okuzona that's why hayi kodwa salibeka ibhaxa hayi bafana hayi bamba la wazophuma phambili hayi salibeka ibhaxa hayi salibeka ibhaxa bafana hayi yabona bafana uzothi ulandela umuntu ngemuva kanti usemile hayi bafana silibekile ibhaxa manje utshela usemva kanti vele ethi khimilili uyabona kwenzakalile bafowethu ngamageza noma ubani history siyenzile history was made ukuthi kuvumelekile ngabe siyayibiza i-top 10 ngabe siyayibiza ngale nje i-top 10 ngavele yayimile unumber 1 kwakungamagesi unumber 2 kwaba ublue unumber 3 kwaba ithwasa lekhansela yayikanjalo nje i-top 3 sikubalwa lapho kwasho khona ukuthi sekushayeke lezi ngavele sekubhekile bafowethu sekufihla kufani inkani uyabona-ke njengoba sisekulele bafowethu cha sebengasho ukuthi asifune ezimpi asingene ezimpi thina kepha ublue ngoba sethu saseyibekele asingenankinga nawo sigade nje ukuthi sidlala inamba yethu thina sithi hayi kule namba soyisimenta kanti sisimente-ke over hayi mhlawumbe bafowethu okunye xolisa mhlawumbe sengiyaphosa nje okubalulekile mhlawumbe ukuthi nikwazi namhlanje bekade khona umcimbi okade ukhona namhlanje sizokhumbula ukuthi intwana yethu le intwana esencane esayifikelayo eyidingayo yonke imicimbi ebadingayo bonke abahleli eyithandayo yonke imicimbi ebathandayo bonke abahleli sehlapha umuntu engamalapho nanokuthi-ke mhlawumbe okunye nje nayo ukuthi uveza kancane hayi sewungibulala kofuna ukungibulala bese iveza kancane ukuthi emcimbini okade ukhona namhlanje omunye wabahleli baba wethu so umbaba wakhe enze into awukwazi ngempela ungayiyona anoma nayibona leyo nto leyo mhlawumbe okunye kuzodida abathandi bamagezi amahle ukuthi kwenzeke kanjani ngoba sekune number 1 intwana encane lena iyayifikela ayinankinga nawo umhleli iyabadinga bonke abahleli nje shayisa nsuku bonke abahleli iyabadinga bonke abahleli abaculi iyabadinga bonke ngoba fanele beyimentorishe intwana yethu njengomuntu ofikayo so nje lokho kubalini nanokuya namhlanje biye ngalokho wethu ayikho kodwa sobe saba seyimpini thina lokho kubalulekile 20 seconds okay hayi siyabonga yaphela ibhethi hayi siyabonga bafowethu siyabonga